Eh.
Busis. Crossing Busis.
ukhuluma ungalo Sengihamba. Kusemakhosi. Uyena usombisi lo ubaba Ezekiel azombhabhathela umkhulu wakhe. Umkhulu wahamba emhlabeni. Enezimelwano noShembe. Kodwa ke sagcina singafezekanga umkhulu ke wazi wahamba emhlabeni. Manje ke ingakho namhlanje sicela ukuba sengathi ngahlangana kanje uzofezwa lo msebenzi. Ubaba mkhulu wahamba emhlabeni senze isivumelwano noShembe kuba bazobhabhatisela. Lokho kusemakhosi.
Awesome. Awesome.
Siyabonga sibongele undaba ezitha laba esime endlini zabo ngalenhlanhla sebeyitholile abaningi bayayithola lenhlanhla abaningi abayitholi sithi kubona ke abavuke babheke izwe labo bese beyimbatha nengane yabo Igcabe wonke umuntu okhona egcekeni ukuze noma ngena izulu idlule ngaphandle basale bephila bangaphakathi Sena lo kade sikwenza ke namhla kwamukeleke emazulwini kube yisibusiso emhlabeni Indaba ezitha labesemzini yabo namhlanje baphebeze konke okubi kungabi khona msindi ezweni kubuseke ngokuthula abantu bathandane babe munye Nkosi inibusise besibusisa nabo indaba ezitha laba esime emzini yabo Ngicela ke isivumelwane omkhulu wenkosi ayisenze noBhombela kubanise ikhethe inkosi kodwa wangabe sabhabhadiswa manje namhlanje sizombhabhadisa size sibhabhadise nendodana yakhe ngoba thina sashiya nje mase sifikile sike senze yonke into ibemhlophe Nkosi inibusise sizokhanyisa sizoxosha konke utikoloshe nobumnyama kusale ukukhanya nokuphila yabonga bantu bakwaNtuli Nkosi izinibusise sizonikezela ingane amashasha ngena bese ecela la ngaphandle kwamaliba athi Nkosi inibusise Nkosi inibusise Nkosi ibusise umsebenzi amashasha ngena
Siyafunda nje ukusitoshela ulwazi kuba nasemakhaya kunazo lezi zinto ezizinkinga kanje. Yun siya. Zombisa mina wala. Biflapa. This is
Siyabonga umsebenzi besowenza la sesifikile emaphethelweni nawo manje esithemba ukuthi wenzeke ngempumelelo sengicela ke nje wasesihamba manje ninenze usala nisale nezibusiso konke lo kade nicela uNkulunkulu anemukelise kona sesibuya ngalelo langa ke esithengiswe lona ukuthi uSilanda umfundisi azositshengisa indawo esiphiwe amakhosi alelizwe inkosi inibusise Nkosi